Siyabuya-ke manje sesigaba sika-T_F_S_A. Kwi-T_F_S_A yethu, I think I'm gonna add more kulawa vele nginawo. I don't think of investing more, ngicabanga ukuthi ngiqhubeke vele kulawa enginawo. So ngizongena kwi-T_F_S_A yami ngalana, ngizo-add-a more funds kuwona vele lawa bese nginawo. Angithandi ama-T_F_S_A yami ahluka kakhulu, ngithanda ukuthi nje ahambe step by step, uyabo leyo nto leyo. So njengamanje asingene lapha sibuke, it's between la la red because vele wona asephansi, so uma ekhula azokwenza more profit, so that's why ngizothenga kuwona lawa vele athe ukwehla kancane. So uthe yibona nje le ilokhu i-drop, ilokhu i-drop-a kancane kancane, so I think of adding more funds kuyona. Okay, let me just see the other one first and then I'll decide. Let me check this other one. Okay, even this one also is going down, but it looks like it's gonna bounce up, but let's just check the history nyana, sibuke ukuthi kwakwenzakalani. Okay, look, it dropping, look, it dropping, so we're gonna, now we're getting it at the lower price, so let's ngasichithi isikhathi, let's say buy more. So njengamanje siyangena. Mina angithandi ukwenza amavidiyo amade, ngithanda ukwenza ividiyo e-fast so that umuntu azoshesha athole knowledge, abe right. Okay, sila ngezansi sizothini? Sizothi R30. Now R30, sithi sibone bathini. Okay, so ngoba esho kanje la ngezansi, ingoba imali yami isidlula ama-funds engiwafakile, uyayibona loo nto leyo, so kumele nginciphise la, ngithi 29, ngithi point, ngithi 95, bese ngiya lapho yonke into iyaphumelela. Oh no, ayiphumelela, ayiphumelela, ishoda kancane. Ngihlupha lana lezi zinto lezi, ishoda nje kancane, ithi 4 cent, ase ngithi sibone-ke, ayisaveli le message ebomvu la ngezansi, yonke into isi-right. And then emva kwalokho sesi-add-e ama-funds amaningi. I-network yethu ayikho right, but-ke ngicabanga wonke umuntu ubone ukuthi lento yenziwa kanjani. La besithenga ama-T_F_S_A, so njengamanje-ke uma ngisuka la ngiyothenga kephi? Ka-Easy Property. So nanka still pending. Ngakhumbula ngitshela ukuthi u-pending uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi le share leli ngithengile, ngithenge vele i-market isivaliwe, so izoze ivele kahle kusasa bese isikhathi sesivuliwe. Kuvulwa ngo-9, i-market ivale ngo-5 ntambama. Thank you, siyabonga. Ungakhohlwa uku-like, uku-subscribe lapho. Siyabonga.